Team Tamara ngani zakwethu siyabonga ngolive esikwazile ukuba nawo we were able to achieve i-learners ne-driver's license for free kuTamara. I-iPhone 16 Pro Max latest yamahala i-special interview yasokhosini umcimbi wamatshitshi olapha kwaZamambo nanani ne-protection futhi yemboma security eyaziwa ngokuthi ingabhuti omdala phana uMavava. Kuningi nemali engaphezulu kwa-20,000 rand esikwazile ukuyicontributor simunye ngani zakwethu siyibandla noma siyibutho siyonqoba kokho kusawuhlula sasicele nje single 10 rand sibonge nakuma-artist angazi kuthiwa umzukulu if not mistaken nomthandeni Gcukamelisha ngesandla ukufaka isandla kuba contributile siyabonga futhi nakubona wonke umuntu ocontributile ngibabiza ngoba bangama public figures nabanye abafowethu abasemshadweni noma mhlawumbe abangathandanga ukuziveza bathi bavilapha abantu babo abaphila nabo endlini. We really appreciate ingane zakwethu ngesupport nibe nayo ulive soba nawo ngolesine later dango Friday till umhla ka3 kuMarch siya appreciate support yenu sasicela single 10 rands kubantu abangaphezulu kwa200,000 or 300,000 abafollower uTamara sithi #Team Tamara ingane kufuna ikwazi ukuzethemba ayingehlelwa yi-self esteem ngasona sonke isikhathi sikwazi ukuyibooster ngane zakwethu sikwazi ukubumbana sikwazi ukukhombisa ukuthi uma siyibutho noma mhlawumbe singabantu sihlangene kunento esiyisupportayo siyakwazi ukuma ngazilinye. Disclaimer, akekho umuntu esilwa naye asikhuluma indaba siyizinsizwa nani nabantu ade beyibiza ngamadusha noma ngalithanda igama elikanjalo amadusha wathiwa umaqhasha wathi kunosisi abakhona inqwabe abantu besifazane asiphusheni ngane zakwethu ingane siyenzele into enhle ibe nesipho sokuqala esihle sakwa TikTok asibe i-good influence ezweni kubonakala ukuthi masindawonye ngezinto ezincane esikwazi ukuqala sibumbane ngazo lokho kuyobe kusho ngelinye ilanga singathiwa siphupha noma sinephupho lento enkulu siyokwazi uku-achieve ngane zakwethu. I really appreciate nabantu abanye kade bezivakashele enibaziya abakhulu kade bekhona kwipanel nabanye basazoba khona umkhankasa umile sengabe nginecala ngane zakwethu mangaba ngikuvezi lokhu ukwanda kwaliwo umthakathi ngane zakwethu siyathokoza. In 2 hours sikwazile ukufundraiser imali engaphezulu kwa-20,000. In 24 hours imali esikwazile ukuba nayo it more than 50,000. Ngane zakwethu inhle lento lena sizokwazi ukuba uthi sibe nesipho esiphilayo for umntwana laphana sithi #Team Tamara baningi abantu abasayimisele siphinde futhi in 24 hours nembuzi nenkomo kunembuzi nenkomo esinikwe yona siyathokoza ngane zakwethu baningi ke nabanye abaseza abasendleleni and we appreciate nama-artist siphinde futhi sibonge khona labantu laba abathi basaba amakhosikazi abo noma izinkanyamba zabo endlini ngane zakwethu abeve bephusha kodwa bayacela ukuthi bengavezwa. We appreciate kunabantu abafana nabafundisi bamasonto abaholi bamabandla abeve bephusha kunama-artist amanye avelayo ngane zakwethu aweve phusha bafowethu siya appreciate cela ukuthi siwuphushe umkhankaso ingane sikwazi ukuyisupporta #we change Tamara's life #Team Tamara sindawonye ngane zakwethu lento mayisehlula siyoba inhlekisa ezweni akumele sivume ukuhluleka umuntu nje ukuhluleka nento esisuke sisiqalile umkhankaso omuhle kangaka asingasabuyele emva ngane zakwethu. On Thursday umhla ka20 ngo8 sizobe live sizobe sinabafowethu futhi abanye abaningi nabanye khona abafuna ukuthi mase kuza ngasekupheleni sebefika bezoxivisa ngane zakwethu izipho enkulu kakhulu iyangichaza le mbuzi kodwa hawu siyabonga bafethu nale nkomo ayi bafethu ngeke yabona abantu mabehlangene bayikhona konke. We really appreciate ngane zakwethu. We thank you a lot. Siyathokoza kakhulu bafethu kwanda kwaliwo umthaka